akabona ukuthi uJesu kade faste for 40 days, ufika isilingo sakhe sokuqala uthi awenze itshe leli libe yisinyo. Alibonga igama likaJesu. Into eyenza uSathane aqale ngaleyo nto ngoba wayibona ubuthaka benyama kaJesu ukuthi uJesu enyameni yakhe udinga vele isinyo. Wayengeke athi awenze ingubo, wayengeke athi awenze ukuthi wayengeke futhi amlinge ngaleyo mbuso engaqalanga kuleyo sinyo. Umlinga nje usebonile ukuthi for 40 days engadlile, so manje imheha ngesinkwa uzolingeka. Lithi izwi lenkosi no-Eva inyoka isikhulumile endlebeni yakhe, kwaba ukuthi useduze nesithelo, wayesesibona sincanelekile ukuthi asife. Mina ebusuku ngithi deda kokubi, ngoba umlingi ukhona ukuzomlinga. Akakulingi ngento ekude nawe, akakulingi futhi ngento ongena-interest kuyona. Akakwazi uSathane ukuthi nosithi akulinge ngotshwala ungabazi nokuthi buka kanjani. Lithi izwi lenkosi ufika kuJesu uthi nanti itshe sengikulethelile, liphendule libe yisinyo. Uthi uDavide mayibhala amahubo uthi dedani kukho konke okubi nezokuhle bese nijonga uNkulunkulu nibe nokuthula. Into ezokwenza ukuthi noma uSathane efika kuwena ethi uyakulinga, ethi uyakuhlalisela, kusho ukuthi vele wena udedile kokubi. Awukwazi ukuthi uyi-teenager. Ngikhuluma mina ngiyi-teenager, usondelane nomuntu okuswelayo ebese uthi hayi ngeke ngimqome kodwa usondelene naye. Akwazi ukuthi uma uyi-teenager wathi ukuthi umngane wakho uyabhema usondelane naye ebese uthi hayi ngeke ngize ngibheme, mina nje ngizolile ngisondelene nomngane wami kodwa abheme yena, mina ngihlale nje la eceleni kwakhe. Athole yena mina ngilibe ngimlandela noma eyobheka intombi yakhe noma eyobheka isoka lakhe ngimlandele ngiphelezele kodwa hayi ngeke ngize ngikwenze. Deda kokubi. Akasho ukuthi kona kupho uyakwazi okubi okungehlela impilo yakho noma okukulingana noma izinto ezikhathaza noma into ekuchallengeayo, deda kuyona amandla. Ingazi ifika inyoka izokuhlebela ukuthi uyasibona lesi sithelo noma ushilo yini kodwa umphathi wakho uthi obani ukuthi ungajuli. Ngoba umlingi uzokuhlebela into othi ungakakubona ubaphole baqede yakushiya. Kusho ukuthi vele udedile nakulo mfana uzothi mayekusela vele kumele umqobe ngoba awudedile kuyena. Uthi umlingi maye efika kuwena kwasho ukuthi vele kokuba udedile useduzane nawe. Ebusuku ngithi nje mina wandeda kokubi. Ungenzi into eziningi, ungakhulumi kakhulu ngoba uthi umhlabelelo nje yasezinye izinto ayidingi nokuthi uthi rakhamasha deda nje kusuka. Zingaze zikhathaze zikulinge zingakulalisa sebusuku deda nje kokubi.